Iningizimu Afrika ithe njo amehlo wayo enhlane KwaZulu-Natal endaweni yaseBergville okulapho ke umphakathi uzingela khona inyoka enethoshi ekhanda. Lenyoka enkulu ehlala kulo mfula isolwa kakhulu ngokumosha imfuyo nokuphazamisa inhlalo yabantu base-Israeli. Sizothanda ukukhuza umphakathi osukela abantu baseBergville ngokuthi babhema kakhulu insangu. Yebo ukhona umazaleni lapha eBergville okuyinsangu edala umuntu ukuthi abe nenkani eningi aphinde abe namanga amaningi, kodwa leli khasi noma le channel alibhemi lensangu esikushoyo kuliqiniso umphakathi uyasikhulumela. Bayazi abantu vele abanongidlula ngakhona. Yabona nje cishe lapho ngabo 7-8 into efana nalezo. Makunokuthi unongidlula nje mhlambe unokubona ilight. Uma ngale uthi hayi mhlawumbe umuntu owelayo ukhanyisa ifoni, uma ngale uthi kanjani. Kodwa ke masuthi uyabheka uyasondela kahle cha hayi kube khona nokushintsha okuthile nje emzimbeni uzwe na uthi akusalungile kahle akusifoni lo muntu engizohlangana naye akusifoni le. Hayi bese ubona ke na ucela empunzini ngaleyo ndlela. Ikhona ke yehli yenyuka kulamakhaya khona nje afuyila ngala iyehli yenyuka idla khona ubulongo. Ngasizo umalume uSigqeme wakamabaso uyena owangibuyisa inqondo ngoba ngathi sihambile nenqondo lapho. Ngakwazi ukuthi ngibaleke nami ngoba ngase ngibone vele ukubona abantu kakholwa lapho ukuthi cha ikhona ngempela into ekukhulunywa ngayo inyoka lapha emfuleni. Mphakathi South Africa kahle kahle nje eBergville inkinga le nikhala ngayo enyoka inyoka izobilenga esihlahleni ngomsombuluko. Izobilenga inyoka esihlahleni ngomsombuluko. Iloko engizonishiya nako mina. Iningizimu Afrika alikho ilanga elingafiki. Sekunjalo ke njengoba sithembisile ukuthi sizobe sikhona siqopha bukhoma konke okuzokwenzeka enkambini le icamp eyenziwe. Esikutholayo nje ngeinsizwa ukuthi aziphelelanga igodi ngenxa yokuthi eziningi ziphuciwe ikhali ezithi bo umsadafu ubunzima kakhulu ngebhunsi la eBergville nonyaka ngakho ikhali ezikhona nje yiwo amashizolo nemkhonto akukho okunye. Njengamanje sise campini la silinde khona inyoka. Zikhona insizwa la ngaphandle cishe zu22 mengingaphosisi zifikile igodi. Njoba ningibona ke nje mina ngila ngaphakathi ngilinde kuphela u2 hours ngoba enye igroup ikhona ngaphandle ngilinde ukuthi kuphela u2 hours bese siyaphuma nethi group. So sizokwenza nje lokho siloku sishintshana after 2 hours sibuye ke siloku shintshana nje inyoka izobambeka. Ngiyathemba futhi nginogqozi nentshisekelo. Ngithemba kakhulu ukuthi ke na izobambeka inyoka. Icamp isesimene esiright kakhulu ngendlela engibuka ngayo. Umphakathi uthi inyoka iqhamuka ngala ngezantsi ikhuphuke njalo ishone ngenhla. So sizobe silindile khona la iqhamuka khona yithi nayo shaqa. Hayi yonke into ngibona ngathi izohamba kahle ngoba yonke into engiyicelile ikhona. Umakalabha lo ukuthi ngoba phela ibuye iphakame ngibuye ngwazi ukushona pha. Okay. Oh izo noma ishaya ekhanda kungamnankinga. Yeah, ngazi phela ngivikelekile. Okay futhi ke hayi. Inet lakho ulisethe ngakuphi? Inet lami ngilibeke nje la. Ngoba umphakathi uthi iyanyuka ithi. Njoba thina sila senzela ukuthi sikwazi ukuyibona iqhamuka le. Yeah. Hayi, ukuthi akasithemba ukuthi nizokhona ukusiza umphakathi. Ngiyabona labantu sebelele bayozwe ekseni ukuthi kwenzekaleni. Hayi, asibonge sizwa ke akesilindeni. Kodwa ke nje sesiqalile ngoba abanye bethu bangale ngezantsi sebehambile behlile nje baye ngale ngezantsi la kuthiwa ke na iqhamuka ngakhona impela nje kodwa ke isithukile man yazi buka nje lo mfula ukuthi mncane kanjani anubuke nje mncane kanjani lo mfula kodwa sekuyaqala ukuthi ke namanje sekuyasabeka ke manje yabona manje ngoba sekuyisekusuku kakhulu sekusabeka impela kodwa ke bafowethu nathi sizokwehla nje manje sibalandele siye ngakhona laphayana labe ngakhona. Ngicela ukuthi ke naba mfowethu uma kuukuthi ke na kulabe sihamba nabo ngifuna nje ukuthi ke na sihlangane kancane uma kuukuthi ke na kukhona abasabayo basale campini okungcono sehle thina umuntu nomuntu azazi ukuthi umephi bafowethu hayi kabi. Ngicela ukuthi ke na sambeni ke manje
Ningadideki ke njengoba amakhamera ekhanya u-black and white kungoba sisethe u-infrared owenza ukuthi singakhanyisi ilambu kodwa sikwazi ukuthi sibone yonke into ebumnyameni. Bafowethu sezingibizileke insizwa. Sezilibonileke ilight manje. Kodwa likho la eduze. Lilezana. Ngicabanga nje manje ngeke ngisondele ngibone ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe la singakwazi ukuthi sinqande khona. Hayi, singakwazi ukuthi senhleni sonke kodwa wena uzoshutha buqamama. Ngoba uyaqala nanokuthi kuzoba nje inyoka. Hayi impela uma kuzomela ushuthe buqamama. Sizame ukuthi singabanga umsendo. Webhuti, ngicela ukubambe kwalento yakho lo mpopho wakho lo. Nalokho record ngathi ukuma kancane. Uthi ukuma kancane nisobuye sikubone. Kumfanekiso oqoshiwe sizoqaphela amalamba amabili, kukhona elincane elingemumva nelingaphambili. Elingemumva imizi ebuqamama bude ebuduze nomfula bese kuthi leli ke elingaphambili ilona ilambu esiya kulo. Esiqaphela kakhulu ukuthi belinyakaza sakuqalaza okwenze ukuthi kube nzima ukusondela kakhulu ku camera 2 naye obenovalo, kepha isibindi asiphiwe insizwa le yasemgungundlovu isona esithe akasondele. Wazama ukusondela kancane kancane waze wafika eduzane. Ayike ilambu ke nale bafisa. Lenze njani? Direkona. Lenze njani? Ngathi liyeza. Angisithule sibuke kodwa. Nalo. Hayi ngathi yeza. Kuqalileke kwaba nenkinga enkulu yokuthi izinsizwa sezihlehlile ngobuningi. Yeza lena. Asithi ukuqhela kancane. Webhuti. Lenze njani? Put spare. What's Wafethu into engiyibonayo mina ngazathi lento ayizange ihlelwe kahle. Enye into wafethu ngibona ngathi mina bekumele mhlawumbe kube namanye ama-light ngoba sikhona ukubona kahle. Ngimala ngoba indawo yini. Kube kuphi inkinga kuwami? Inkinga. Hayi ngoba bengithukile. Inkinga ngisuke ngashawa isiyese. Benge ngikhona ukuthi ngibambe ngedwa. Engingakubalula nje mfowethu ukuthi mhlambe lolu daba akulona udaba olungakwazi ukuthi lisombululwe yini izinsizwa zakithi. Kutholakale nje abantu abaqondene nazo zizilwane uma ukuthi zilwane nina nihoxe. Hoxani bafethu nina ngicela ukuthi nihoxe ngoba ungaze kungene inkinga nje abantu bekhona nje abafethu nomfowethu nje ophukile ngala ngenhla oshawe istandeni. So nje yabona ukuthi lento ingagcina inifaka enkingeni nathi isifaka enkingeni. Sifaka enkingeni futhi kupho ngakubalula. Mina engikubonayo laba futhi ngivumelana nawe ntatheli yami ukuthi ngcono kulandwe bona labantu laba abadila nazo lezi zinto ezikanje. Lena ingaphezulu kwamandla ethu le. Futhi angazi imali lekhishiwe. Izenjani? Uma ngabe umsebenzi ungenzekanga zokuwenza wenzizani emalini abantu abahlanganisela abantu abafika emphakathini. Imali. Hayi imali izabuya ngoba lokho okwenzeke namhlanje kungaphezulu kwamandla ami. Ngiyaqala ukubona into engaka. Ukhonile ukuyibona lokho? Ngikhonile ukuyibona. Njalo ungasikalela mfowami ngoba usondelile ingakanani? Denga. Hayibo. Ingaka. Ifanele ukudla inkomo. Udwami mina inethi bengilisethe kahle. Inkinga yenzekile, inethi lisale endla.
iy'nsizwa kwaphoqela ukuthi zehle ngomfula. Sithe saya kuyo-ke nje straight ngoba besilibona ilambu. Kwasuka yona yeza kithi ngqo. Singakahleli-ke nathi. Okuba ngukuthi-ke kuphele ngale ndlela kuphele ngayo. Ama-10. Hayi ama-10 ngicabanga ukuthi-ke nasiwalanda kahle kusasa ekuseni sekukhanya. Okunye bafethu okubalekile ngizocela ukuthi umfowethu lo oshayeke esitandeleni nizame ukuthi indaba yakhe niyilungise ngoba thina sobe sesihambile. Oh, hayi. Please bafethu. Sizozama. Ngingazathi nilethe ingane la ukuthi nizozilimaza. Kodwa nje akuyekwe ukubhekwa into ethi mayifane nale. Bakhona abantu abangamele izinto ezifana nalezi zinto zakithi. Nathi asicabanganga lento. Asambeni. Ucime lokho.